Mangaphane kuwukuthi umuntu ohlushwa umzimba omubi, umzimba wakho unamaqhubu, unamaqhaqhuva, and then umzimba wakho uyancinza. Ngenzele kanjena ke ngitholele usawoti, into engangesandla yasawoti, ubese ungitholele amahlamvu omsilinga, noma uthole ilentuzana ama-fruit lawa akhona, izindumbu lezi zakhona, but fanele uthole lawa asebuhlaza. Awuzuwagcoba wona, uzobe sewuthola ke nedangabane, idangabane leli mafafu njengedangabane. Idangabane nalokhu nomsilinga uzokugcoba nosawoti, ugcobe konke kuhlangane endaweni eyodwa, ubese ungitholele amafutha, i-olive oil uzobe uyayibilisa, ibile i-olive oil, ithi mase iwarm kahle, ubese uthatha ufaka lezi zinto ukusokhe for 48 hours. After 48 hours songaqala uku-apply emzimbeni wakho. Leyo nto leyo yokwenza isikhumba sakho sishelele sibe sihle, kufe nalezo yinduna ezikhona emzimbeni wakho, umzimba wakho ukwazi ukuthi ube right, impilo ikwazi ukuthi iqhubeke. Lezi zinto izinto ezikwazi ukutholakala umsilinga, idangabane, usawoti, kube sekuba i-olive oil, then uzokwazi ukuthi uphile ube right. Siyabonga.